Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele umfundisi obaba abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bengithi angizokufakaza abazalwane. Ngoba ubaba uyaye ethi lokho engizofakaza ngakho kwenzeke ekseni nje. Ubaba uyayethi uma upha isandla sangakwasa sokunene singaze sasokhohle ukuthi senzeni sangapha. Okusho ukuthi lokho ngihamba nebhokisi nje lempahla zikamfana omncane akangasazidingi. Selokhu ngabuya nazo nje ekhaya, wangifakela zona umama wakhe eThekwini, ngabuya nazo nje ibhokisi elikhulu. Lokhu ngehla ngenyuka nazo ngazi ukuthi kumele ngizihambise kuphi. Kepha nje kungafiki ukuthi zihambiseke manje. Lapha eBoyzeni kunerobot okuhlala khona nje umama nabantwana abancane, ngithi ababili. Bengingakaze nje kufika ukuthi ke ngiye khona. Kepha nje ngilongizulazula nazo emotweni. Namhlanje ngazitshela ukuthi hayi ngiyoshiya ngempela namhlanje. Uma ngidlula lapha erobotini, ngidlula akasekho lo mama, kepha khona umlungu nabantwana ababili abancane. Hayi bese kuthi kimi ngime ngingami ngithi hayi umlungu lo mina umuntu omnyama lo ngiyomnyama. Ngishaya imoto edlule. Ngithi nje ngisadlula bese kuba khona ukuthi yena kusuye yini umuntu na. Hey ngifike ngime erobotini bese iyadlala ke nje ingqondo. Ezinye imoto zingapha ezinye zingapha. Khona lapho bese ngiyadecide nje kuthiwe jika khona lapho. Ngime zidlule zonke, angazi kube khona eshaya amahuthi na ngoba nje ingqondo yami ayisekho nasemotweni. Hayi bese ngingena ngijika ngibheke emuva. Ngifike ngime eduze kwabo. Uma ngithola umfana omncane ona 5 years usho yena wathi mina 5 nentombazane. Bese ngiyabatshela ngithi engiziphethe impahla ezomfana ngoba nginomfana omncane nami. Hayi bajabule ke ngibabuza ukuthi bayazamukela impahla noma bafuna ukudla kuphela. Hayi umama athi cha impahla siyazamukela. Bajabule ngithi mangibabheka ngibona ukuthi abagezile abelungu bamhlophe bazalwane kodwa uyambona umuntu mayengagezile ukuthi nje ngathi ugcwele nanentshede ebusweni. Ngibone ukuthi uNkulunkulu ubedinga ngempela ukuthi kube yilabo abantu abazothola lezi impahla. Ngabe ngisakhetha nokukhetha vele ngithathe lonke ibhokisi ngibanikeze. Ngihambe ke kube ngathi manje ngibheka endlini ngoba kade umgwaqo ungasangivumeli ukuthi ngibuyele emuva. Ngihambe ngiyojika erobotini. Akuphelanga no 2 minutes ngithi ngibuya basekho. Angazi ukuthi banyamalale baya kuphi. Bese kufika nje kimi ukuthi uyazi lento ihlala ishunyayelwa enkozweni ukuthi uNkulunkulu uyayethuma abantu ukuthi hambani niye lapha ya. Kukhona umuntu ozonifika ezonipha okuthini. Kakhulukazi izilwane uba uhlala elishumayela ivangeli lezilwane ukuthi isilwane sakamakhelwane siyakhala kuye. Sithi ngilambile bese sithumela kwamakhelwane. Ngalokho ngakuthatha njengokuthi labantu bathunyelwe uNkulunkulu ukuthi hambani nina niyoma lapha ya. Ukhona umuntu ozodlula. Laba akabasengqondweni yakhe akubona uNkulunkulu akathe akaze kepubeke nini. Ngoba ngivele ngabanika kushuthi bavele banyamalala bahamba babuyele emuva. Kusekuseni nje angazi noma basazobuya kepha nje ilokho engizokuphakamisa namhlanje ukuthi umoya kaSathane
uke wathanda ukungena nakimi bazalwane. Uma nje ngithi hayi umlungu lo akazidingi impahla, ngoba thina kakhulu siyababona belungu emgwaqeni abacelayo, kepha nje mhlawumbe asibadabukeli, kanti nabo bangabantu badalwe uNkulunkulu. Yilokho-ke nje engizothanda ukufakaza ngakho ekuseni namhlanje, ukuthi umoya kaSathane unqotshiwe bazalwane, esethe umlungu lo, wena umuntu omnyama umupha kanjani umlungu? uJesu Kristu uyinkosi.